Isikuqa sasajipi sijabalala kukekhona umkhwenyana. Amen. Sijabalala bababili bavuka babathathu banqoba umthakathi. Amen. Amen. Hello. Ngikuthatha isithobo. Hayibo mina endathi ethuluzi ngeke phela. Hayibo. Hawu. Bathi laba abanakwabo bathi mina kwethu kuyagezwa la ekhaya. Bathi mina kwethu makuhlatshiwe kwamazibuko phuma ushona kwamazibuko. Amen. Bathi mina kwethu uma kushoniwe kwamazibuko phuma uya kwamazibuko. Amen. Hayibo. Lalela Inkosi nibusile kodwa izwe lodwa izwi likaJehova elilodwa lokubonga. Ona umvangeli uyakhuluma bangcwele. Ngithi ngiyabonga kwisizwe samahlubi kanye namango ngokwakhelana kwawo. Lento eniyibona lapha ngiyafisa ukuthi uNkulunkulu ahambele kunina kanye noyihlo omkhulu benu. Lo mgidi noma lo mshado enubona lapha angikhuluma kakhulu namaNazaretha ngoba nayiqonda lento. Ayibonga Nkosi. Kodwa lento ngifuna ingene kuyisizwe ngoba uma kukhona indaba kaShembe uyabonana ngathi umdlalo nje
njengoba kade kusinwa lapha akusinela ukuthi akahlaba umfowabo abantu uyabulala inkonzo lekade yenziwa lapha ngakho-ke umakoti ongena ngale ndlela lengena ngayo lo makoti lapha kulo muzi wamazibuko iphelele ngiyafisa ukuthi nawe oye ekhaya ucabange kahle ukuthi konje nami sisekhona isikhathi ithuba lisekhona niyezwa nina basemzini basenkandla siyabonga kakhulu ukusilethela umakoti wethu ngale ndlela nimlethe ngayo njengoba nize lapha nizoshumayela ngixolisa nje ukunqamulisa ke igxalaba lenu kodwa nizoliqedela laphaya mase kwabiwe ayibonga inkosi kodwa ngithi ngisibonga inkonzo eyumshado enulethe la ukuthi lelizwe leli libone lento ukuthi umfazi ungena kanje lamagce uyabona ukuthi ngoba sinaka amehlo umoya leli gceke lonke wonke umndeni walapha amazubo nesizwe sonke silapha sizobona ngoba lento iphelele siyacela ke ukuthi Mahlubi Mangwe ayikho enye inqaba ngaphandle ukuthi ungena ngaphansi kwaleli bandla kodwa akusho lokwafika noShembe ukuthi abantu bashade kanje ukuthi uShambe wavuselela into ngoba ake ngilinganise nje umakoti noma unkosikazi awona umthetho kaShembe loyo ukuthi akayiqobi inyama uma engagidanga amen angithi siyavumelana kuloko umthetho nje wesintu uShembe bevuselela lo ukuthi umuntu mayegana akagane ngendlela enesibusiso amen khona moya behleba lapho ukuthi uma kuthiwa makoti mkhwenyane anibathola abantwana kunele nibuye nizohamba la kule ndawo ngoba benifike nawo uShembe balethile lapho kulesigcawu uma bangasaveli bane nizobuza kulesigcawu ukuthi hawu laba wasiphathe bona baphi siyacela ke kakhulu nina basemzini ngiyazi niyayiqonda lento kodwa kulelizwe kuye ngabonakali kahle ngicela ukuthi ukufika kwenu la kukhanye kulelizwe laMahlubi naMangwe ngelinye ilanga wonke umuntu ofuna ukwenza okwasezulwini nokomndeni wakubo ashade kanje hayi uvela ugana ubona sononkosikazi unkosikazi ungena kanjena ayibonga inkosi lithe linye omunye umusho okuboshwe la kuboshiwe nasezulwini Mateyu 18:18 uma kukhululiwe la kukhululiwe nasezulwini amen uyabona ukuthi ngoba isikhathi asikho besizoyichaza lento engikhuluma ngayo kakhulu futhi ukuthi njengoba silapha nje akuzile kuzogidwa nje ukuthi akahlaba umfoka Mbatha uyabulala kodwa bekenza inkonzo yabo inkonzo lena bantwana baNkulunkulu nina nobabili ngiyacela uNkulunkulu owunyazi lezulu ahambele kunina njoba uma nilala nina nobabili nivuke abanye bathi nangaphezulu kwabathathu amen bathi nangaphezulu kwabathathu nivuke nabo uma kukhona nize kule nkundla nizobuza ukuthi bapha abantwana Nkosi yamakhosi owasiphathisa bona njengoba begida nje umakoti bevalelisa ubuntombi ngoba ingilosi yenkosazane yasala ngangikhona ngababona labantwana bayoshada yasala eJudiya bonkosi yokuba inkosazane kwangena inkosi ingilosi yokuba unkosikazi yingakho uNkulunkulu engathanda ukuthi abantu sebehlanganisile kuthatha isikhathi eside bengagidile ekhaya amen ngoba ingilosi yenkosazane isuke ingasekho niyangizwa ke nina makholwa amen
kodwa ngithanda laba abalapha ngenhla niyezwa yini uba khona isikhathi ngabe siyayichaza sichazele lesi sizwe ukuthi lokho kwenzeka lapha njena kubaleka kangakanani. Awu makoti ngane yami uNkulunkulu azabe nawe kodwa kushebakaza ngifumasa njengoba sengishiye kuzoba kanjalo ayibonga inkosi. Ngoba seba nabo umshumayeli nabanye nephoyisa ngathi alisaseneme manje isikhathi sihambe kakhulu. Nami nje sengiyaqhamaza yabona sengikhanje phezulu angisazizile ngikhulumayo akusabhalise ngoba sengijaha isikhathi. Ngithi ke wonke kumuntu olapha uma sephindele ekhaya kubo uNkulunkulu owunyazi lezulu umezi wezinto zonke kuthi usize likhona ekhaya ufika uNkulunkulu selithathile. Amen. Kodwa uma wethemba uzokwenzeka lokho. Amen. Ngiyabonga ke bonke abakhona lapha inkosi nibusise. Angibonge phinde ngibingelele baba. Uliphakamisa kancane ngizwe. Angibonge ngiphinde ngibingelele baba ngaleli thuba elingayizivela kangaka. Ngibonge kakhulu iqala uNkulunkulu walapha ebuhleni owushemba unyazo lezulu ngoba konke kwaqala uyena namhla sebona sekuphethe uyena futhi. Bese ngibonga iswidi lami la ngoba ngike ngafike lezinye izikhathi ezinzima empilweni. Ngashonela abafowethu, ngashonela abazali bami, ngashonela odadewethu, ngasala nje ngingedwa. Akazange kodwa yena akushintshe lokho ukuthi ngoba usuyisihlupheke esinjena noma usunosizo olunjena angisakufuna ngisenesikhathi sakho. Sengingabona abanye abangcono abanemali. Ngabona umuntu okuthanda nesimo sakho, akuthanda uhluphekile, akuthanda unesente, angabheki ukuthi unani ephaketheni lakhe, angafuni lutho. Lowo muntu ufanele ukuthi umnike uthando nesikhathi ngoba lo muntu uthanda ngokweqiniso. Ngizibongela kuNkulunkulu walapha ekhaya kaMazibuko nje ubona kugcwele nje. Ukuba uNkulunkulu bengekho la ekhaya ngaba nginjena namhlanje. Ngiyabonga le ntombi kaMbomo. Ngiyambonga nomama wayizala. Futhi yasikhetha uNkulunkulu ke. Ngoba uNkulunkulu munye ufuna sikhulume lokho unyazi kuphela. Ngibonga uthando nempatho nenhlonipho nesineke nokuzithoba kimi yasithoba lo muntu kimi. Noma kuthiwa sexabana manje sikhuluma leyo nto siphinde futhi silungise ngaleso sikhathi. Bese ngicela ukuthi uNkulunkulu ngoba siziningi ikhathi sibhekana nobuzima sibunqoba futhi kodwa bunganqotshwa yithina ngoba yonke into esenza sobabili sibiza ushembe sibiza amadlozi. Ngiyacela ke ukuthi sifike kulesigaba sosihlalo sobabili lo muzi ungabhekwe yithina phinde ubhekwe ithonga ibheke thina ukuze kuzobheke kumuzi. Mhlambe sengiyazi emaphethelweni ukubonga kwami kuhamba nezinyembezi. Ngangifisa ukuthi mase ngimdala ngibe nje njengoba nginje namhlanje kodwa nginabazali. Anginabo abazali manje kodwa ngeke ngihlale ngingabongi kwithempeli laseSandanezo. Ngiyabonga amaSandanezo amahle. Ngibonga umshumayeli uMkhabela ubaba noma kuthiwa kunzima athi zibambe ziqina ushembu uNkulunkulu uma uphuma endlini onethe phandle uzoshonaphi. Ngibonga kumkhokheli uMamncwango. Ngibonga omama aba-14 baseSandanezo namhlanje kunje iSandanezo. Ngibonga insizwa noma obhuti baseSandanezo namhlanje la ekhaya kunomshado kunje iSandanezo. Ngibonga nanami ukuthi noma kuthiwa ngumphathi wentsha kodwa abazali bakwazi ukukholelwa kimi ukuthi mangisuke ngithethe engane ngizongithethe ukuthi egcineni zibe zinhle. Ngiyayifisa lezi ngane enginazo lapho kwinabasho ukuthi lokho engikufundiswa umshumayeli ilokho engikwenza namhlanje. Naze azithatha iphethini kimi angisho ukuthi ngingcono kodwa ngifuna ukuzikhombisa ukuthi uma ufundiswa ulalela ujula ubheka ucabanga egcineni imphumela yini. Kodwa yonke lento ilawulwa inhlonipho.
ngave ngingayithandi ingane engananhlonipho ngoba inhlonipho ivula yonke into empilo eyidingayo. Ngibonga lamakoti wakithi engihlonipha lo muntu kakhulu ngoba ngila ngikhona ngenxa yesimilo nothando lakhe inhlonipho yakhe. Sekuningi bakukhuluma ke kuye ukubi thina seke safiswa nokufa sobabili. Ithi abantazana ngathi ngafa lekhaphu linyane ifile. Kodwa ngajabula ngoba babetha kufe umone enhlizweni zabo bese kuqhuma uthando kuthina. Namhla sishadile noDala. Amen. Yabona namhla nguphi. Umuntu osangabaza uShemba ngazi ukuthi ungabaza ngalephi. Mina ngibize umshado noma ngabiza idate yomshado kwi-account ngangino 17 rand. Khuluma iqiniso ngaphambi kwaNkulunkulu kwi-account yami. Ngikhuluma naye ukuthi manje asibeke ngangino 17 rand. Kodwa namhla ngikwazi ukwenza umsebenzi more than 30,000 ukhostile ngoShembe noNyazi noNethonga. Mhlambe sengiphethe angibonge kakhulu. Bese nginxusa abantu kule channel eDlomo uThembinkosi Dlomo channel ukuthi basisupport bafethu subscribe nicomment ama section laphane niphinde nishare futhi ukuze i-channel lethu izokhula ephambili. Abantu abafisa ukwazi imicimbi yaseSandanezwe, abantu abafisa ukwazi izinto ezenze eSandanezwe ngene kule channel le. Zonke izinto zaseSandanezwe siyayibuka siyayithola ulwazi nokujula kwenkolo yakuthola la. Uyazi ukuthi ingqekitho kuba nomfazi kulezi intshumayelo oyizofika kule channel la. Sesitrabhani bafowethu asikhuliseni le channel yakwaDlomo simsupporte simnika uthando le channel oNyazi ngoba konke sikudinga sikuthola eNyazini. Mina ngumfokasi uMashibhile imali encane ayisayithenga umkhulu ongizalayo la ebeza lo bhava omuhle omhluphe kezela amasobunya mgezelisha imani. Ngiyabonga kakhulu. Thank you.